Nawe kimi nami kuwe. Let us fly, let us soar, like an eagle in the sky. Penetrate, going through, going through. Let us fly, let us soar, like an eagle in the sky. Penetrate, going through, going through. Let us fly, let us soar, like an eagle in the sky. Penetrate, going through, going through. To paradise. Tuzane nawe, kimi nami kuwena. Ngasondezwa nawe. Yebo, yes, sekusona leso sikhathi silapha live laphayana ku-Facebook. Ngithi shalom abasibukelayo ku-Facebook, abasilalele lapha ku-car radio. Shalom to you too. This is a wonderful day that the Lord has made for us to be glad and rejoice in it. So namhlanje, ngoba sazi ukuthi uLesihlanu, uFriday, isuku lumnandi lokuthi nje siyazi ukuthi nguFriday. Khumbula thi sisakhula ke ukuthi beku Friday, siyazi ukuthi nje kudlala ama-movie amunandi. Yeah, so wawazi nje ukuthi nje even noma besibuye esikoleni mhlambe, ngoba thina esikoleni sami sasiphuma ngo-1, uyazi ukuthi okay, ngo-2 khona ama-movie adlala aqala ngalezo y'khathi-ke ukuze siqale i-weekend ngendlela e-right, yabo. So siyazi-ke ukuthi ama-movie ayasi-entertain-a, siyakwazi usikhipha stress, ubukela i-comedy movie. There are all kinds of movies ukuthi nje ube right. Khona ama-action movies, ama-romantic movies for ama-couple, ama-cartoons for iy'ngane. So nje ama-movie ahlanganisa yonke i-type yomuntu, even namakhehla nogogo nomkhulu bayakuthanda nje ukubukela i-movie, yabo. So there is this thing eyavela kulo ntujana, I think kulo ku-Facebook yini. So bathi nje, ey ey ey, ogogo bafethu, ningabakhombisi umanyano, because you know ukuthi bezodlala umanyano kwi-TV waya waya and ngosithole ngisho nesikhathi sokubukela into oyithandayo ne. So vele besibukele i-TV, i-aim ukufunda something from it, yabo. I remember khathi inini last year yavele yaba phezulu ilontujana i-GBV, i-gender based, yeah, i-gender based violence, yeah, yaba phezulu ngaleyo ndlela leyo. So even namalontujana nama-soapies esiwabukelayo, or the Queen, obani bani, there was a time whereby sibuka and ngaze ngabona even naku-social media ukuthi wow, because kwadlala le part whereby uVuyiswa was like raped by umuntu, niyakhumbula. So lapho I even like, because akavelanga ukuthi umuntu uVuyiswa waresho ubani, yabo. So nami ngaze ngangena ku-Google, yabo, saba nale feeling, yabo, ama-feelings abangempela ube sad. Abanye they commented kwi-page leli la the Queen, they were like saying, "Ubani lo rape uVuyiswa?" Kwaba ngazi ukuthi into eyangempela, because bayenza ngale ndlela leyo ukuthi sazi ukuthi abantu who have been raped ukuthi and then aba experience-ani, and nathi esibukelayo saba like emotional ngaleyo ndlela, inhliziyo yababuhlungu ngempela, yabo. So nje ama movies nama. Soapies esiwabukelayo ayasifundisa about izinto ezenzakalayo emhlabeni nezinto futhi esazozenzeka in future, yabo, and futhi bacabanga phambili kunathi and then they teaching us something new, yabo. Izinto ey'ningi ezenzakalayo, so ezenzeka in real life nakhona ema-movini noma kungakenzeki, but then siyakubona kwenzeka, yabo. And even nalaphayana izolo la eDurban, so abantu bebelontujana bevaleliwe somewhere, I think India. I'm sorry ukuthi angireadanga yonke lento le because isikhathi bese siphuthuma mina izolo, but then bebekwi hostage ya lapha eThekwini. So ngayibuka ukuthi hawu, lento le, I think it's like, hawu, lento le ade eyenzeka ema-movie, especially kwi-movie, especially ama-movie amaNdiya, they always bebamba abantu, bethumba abantu, bevalele, bebekhomba ngey'bhamu, yabo. So even though singabonanga ukuthi ngaphakathi kwenzakalani, but mina I have i-idea ukuthi abantu bebebanjiwe endaweni eyodwa and then obviously labo bantu uthola ukuthi omunye uphethe isibhamu, ubalekela something, uthola ukuthi abanye babambe ilontshana, barobha ibhenki, izinto ey'kanjalo. Zonke lezi zinto esezenzeka like in real life, ey'ningi siyibukela ema-movini, yabo. So kuba nama-advantages nama-disadvantages of ukubukela i-movie. That is why mesibukela ama-TV kuyabhala ukuthi, especially kwi-e-TV, kwama-DS akubhalwa, yabo, kwama-movies lawa ama-DS, but then ko-e-TV or SABC 1 or SABC 3 no SABC 2 bayaveza ukuthi okay, 13 to bathi 13 years or babhale nje i-age ekumele ibukele nalokhu ukuthi kufanele kubukelwe wonke umuntu. And then you'll find ingane ena-9 ibukele i-movie ebhalwe u-16, yabo, zonke lezo zinto. So kumele ingane yakho nakhona, ngoba ngishilo ukuthi kuba khona ama-advantages nama-disadvantages okubukela ilontujana i-TV and nama-movies. Uthola ukuthi ingane zifunda izinto ema-movini. Uthola ukuthi le movie le ade ibukela, it's all about violence, it's all about ukulontujana ukuhlukumeza umuntu wesifazane, it's all about robbery, yabona nje, yilontunjana i-action movie. Vele mina I do enjoy action movie, but then kuba khona isikhathi whereby u-action movie uba violent ngale ndlela, especially ingane. We know ukuthi ingane ziyayithanda izinto zasema-movini ukuthi ziyenze in real life, yabo. Uthola ukuthi ingane izwa inhlamba kwi-movie, usuzoyizwa nje iyisho nje indlu yonke, yabo, igcwele, because yona ayazi ukuthi enena, hayibo, this is wrong, yabo, lento ayishoyo i-wrong. Even when sithengela iy'ngane iy'bhamu and then yonke lento le mebona emovini, uyazi ukuthi okay, kuyadutshulwa, yabo. And futhi ngempela inye indlela lesesikhule ngayo, we don't observe ukuthi enena ingane kumele ibukele ziphi ama-movies, maphi ama-movies la kumele ebawabukele, because uba comfortable nje ubukela i-TV, yabo. And then mase kuba ile part le whereby and then siyawazi ukuthi ama-movies they kiss, yabo. Abantu uthola ukuthi ezasekhaya, nkosi yami, zivele enye ivele yagqolozela mina-ke zo, and uthi ubukela i-TV, okay, mase kuba khona leyo part leyo and then ezinye like ayicwayizi, you guys, ziyaqolozela, ziyiqolozela, hayibo, ingane iqolozela, be like, okay, all right, yabo. And then fanele wazi ukuthi le movie le ngibuka is not good for ingane. Fanele uwazi ukuthi okay, ingane kumele ibukele ama-movie kanjani as parents, because siyazi even ulontshunjana ulehlane uhlezi ufana unama-movies amaningi. Uthola ukuthi especially they love u-Fast and the Furious, hey, yabo, leya movie leya bayayithanda. But then when you like get to watch it, uyabona ukuthi nawe umdala sometimes ubukela nengane, like awubi comfortable because izinto ezenzakalayo, yabo, phakathi emovini. So you have to know ukuthi iyiphi imovie ekumele ngiyibukele nengane, yabo. I remember uma yena nje, my mom, mekuzongena uvela athi, yabona nje, a-right kabi nje amaNdiya nama-China because awazenzi lezi zinto lezi, yabo, because sibukela nengane i-TV, uthola ukuthi sibukela The Queen and then uthola ukuthi bayakhisana, yabo. And then uma be like, okay, akushintshe i-TV, yabo. And then I remember kukhona ubhuti wami omdala, I think una 30 something, and then. She was like, ngangikwelinye room, but then ngangemoza athi, "Vala amehlo, ubukani?" Yabo, no, khona ukubukela ama-movie lawa kanjalo phambi kwabantu abadala, it's like siyaba disrespecta because uba like uncomfortable, yabo. Yabo, mina whenever kuba ileyo part, it's either I take my phone, ngidlala igame, or ngiyasuka, because yabo kuba kanjalo, kunzima ukubukela imovie nomuntu omdala. Kungcono mhlawumbe bekohopopayi, uyakhululeka, noma kuyi-movie yamandiya, because amandiya, yabo, you know ukuthi nje mase kuphephezela nje umoya, mase bekuphephezela iy'nywele indle, bese balotshuza, ba in romance lapho, ba in love, yabo, mase kuphephezela iy'nywele, mase lokho bebukana kanje, ileyo nto esazi ngayo, yabo. And nakhona futhi izinto esizifundayo ukuthi okay, abantu baphathana kanjani. Even nami koma-lokishini bioscope siyabuka ukuthi ezweni kuphiliswana kanjani, abantu balontujana bantshintsha kanjani izinto. Uthola ukuthi ney'ngane nakhona futhi and then zizofunda into embi, uthola ukuthi nakhona futhi zizofunda into enhle from that. So in life khona inontujana i-advantage, kukhona i-disadvantage. As a parent, you have to know ukuthi enena ingane yami ifanele ukubukelwa yini, and then nakhona futhi ukuthi it's not okay ukuthi ingane ibukele i-TV ebusuku ngabo 10, ngabo 12, ngabo bani bani, mase silele sonke. It's not okay because you know 90s uthi njani, yeah. Kodwa into engifuna ukuyisho ukuthi enena whatever that you watch, ufanele enena ufunde something. Even nelo ne-technology iqala i-introduce kwama-movies iqala before uzuyibone iyenzeka in real life, yabo. And then ikufundisa even about izinto za-spiritual, ukuthi okay, oh, kwenzeka kanje lana, yabo. Even no nama-cases, ukuthi i-case ihamba kanjani, yabo. And futhi noku-entertaineka, yabo. Uthola ukuthi okay, I'm feeling down, and then masubukela i-movie, especially abantu abahlele emakhaya, they like watching movies because and then they feel bored, yabo. Nakhona futhi ukubukela i-movie, it's not a bad thing, but then you have to know ukuthi okay, sengibukela kakhulu ama-movies, I have to like cut off, because ngempela ngempela if you like uhlala endlini ubukela i-TV, labantu laba obabukelayo, they are doing something with impilo yabo, but wena they just giving you ilotshozana, ikhampani nje ukuthi ungabhoreki nje, I mean. But then iyenza futhi nakhona ukuthi ingqondo yethu ibe lazy in a negative way, ukuthi okay, ngivuke ekuseni, okay, ngenza lokhu, and then I have to ukuwatcha i-TV. Mase ngiyibukela i-TV, uthola ukuthi nomuntu bebukela i-TV ehlele ekhaya, uhlezi uzayicule leyo nto ayibukelayo, yabo. Izinto futhi ayishintsha shintshi. So you have to know ukuthi enena ubukela i-TV, you have to learn from it ukuthi yiziphi izinto ezenzakalayo, because even nalama shows lawo adlalayo ntambama, uthola ukuthi bafundisa iy'ngane ukuthi babe creative. Lokho ku-right ukuthi iy'ngane zethu zibe creative. Uthola ukuthi nakhona babafundisa ukwenza ilontujana, i-lunch. Nakhona babetshela ukuthi hayi, fanele ungawuthathi ummese bekukhona bengekho umuntu omdala, fanele ucele umuntu omdala akusize ngokwenza i-sandwich, yabo. Ehhen, izinto ey'njalo, uthola ukuthi nakhona bebezowenza, benza step by step ngendlela futhi ukuthi ingane izo-understanda kanjani, because siyazi ukuthi siyathanda ukwenzela iy'ngane zethu all the things, but then ney'ngane ziyayithanda ukuzenzela izinto zazo. And when it comes to cartoon, mina nje ngiyawathanda uPopayi. Angazi ukuthi mhlampe musumdala ubabukele yini uPopayi. Mina ngiyabathanda nje uPopayi. Ekuseni kade ngikhumbula uGumbo, alazi kade leli elisidudla elikhulu elithanda ukudla, ade ngilikhumbula namhlanje ukuthi hawe ma, ade ngagcina ukuwubukela. Angazi ukuthi usadlala yini. Yeah, even nje izinto ze-AIDS kwenza ukuthi ube relax, because ngempela ngempela, yabo, bune-stress ngempela, uyadinga ngempela ukurelaxa, yabo. So as ade ngisho-ke about ilotunjana, khathi uVuyise edlala leyo part leyo yokulo ade sibukela leyo part, I think yadlala like last year, ukuthi ama feelings ngempela thina abanye abethu and futhi nalawo bantu abarashwa before, they were like commenting ukuthi and then because siyazi, as ngishilo ukuthi kuba khona ama-advantages nama-disadvantages okubukela izinto kwi-TV. And nakhona futhi abantu, they were like, "Okay, lento le ingivusela epast yami." Abanye abakwazanga ukulala, abanye abalontunjanga, abakahili kahle. Uthola ukuthi the time bebukela leyo part leyo, kuvuka ilontunjani, izilonda ezindala, yabo. So nje ezinye izinto ziba kanjalo ukuthi besibukela i-TV, some of us, abanye abantu bakuvuka ama-past ukuthi, "Okay, past yami yayinje," and then kuba ngazuthi isandukwenza just because you've watched something similar to wena from i-TV. But into engifuna ukuyisho ukuthi wena just learn from kuleyo nto because you have to move, yabo. And futhi even nezinto esiyibukelayo ukuthi I remember there was this show le eyayikhuluma ba, angikhumbuli igama layo, but kwakukhuluma basically abantu abalontshani ababa molested, yabo, so sexually abused, yabo. So kwaba khona omunye azasho ukuthi enene "I've been raped thrice or five times," yabo. It's like enena sekuyimina engi-attracta those people abalontunjayo, abadlwengula abantu besifazane, yabo. Kuba kanjalo, and then uyababona ukuthi they are sharing stories and then kubuhlungu, but then bayaqhubeka nempilo, yabo. So sometimes, even though udlulile kuleso simo esikanjalo, just learn from abantu obabukela ku TV ukuthi, okay, lo akahleli kulento le, but then you need usizo, yabo. So noma engahleli kulento lena, you have to do something about your life. Thina abanye bethu, we complain ukuthi, okay, izimo sezenzakalile from our lives, and we are complaining ukuthi, "Okay, kwenzakaleleni kulokhu kumina? uNkulunkulu akangithandi." But then sometimes you have to watch those movies azokusiza ukuthi udlule kuleso simo udlule kusona. But what I want to emphasize is that even though usudlulile kuleso simo, because siyazi ukuthi seek professional help now uyisize ngaleyo ndlela. Sengikhuluma based on ama movies, ukuthi amanye ama movie ayakwazi ukukusiza ukuthi to learn ukuthi how do you let go of ilontujana, ipast yakho le ebuhlungu. And nakhona you have to select ama movies and then ongakwazi ukuwabukela. Ungabukeli just any movies. Buwazi ukuthi le movie le, futhi nakhona uwabuka ama-show akhona. If you're not comfortable with it, and then just do not watch it, yabo, because uzolokho ulontunjana ube oppressed laphayana ubukela imovie. Futhi nakhona if we are watching ama-movie ngempela, ama-feelings awangempela, I don't know why mina ngiyakhala, bekukhalisa. Ayi ukuthi mhlambe sengireferisha kule movie, into engakazi yenzeke kumina, but I cry. Yeza, so there was a time, because ngiyacasha if ngizokhala, because iy'nyembezi vele ziyiphumele, siyayivumela iy'nyembezi and yabo, ngizwe inhliziyo yami ibe buhlungu, yabo. Angazi ukuthi ngisuke ngiconnecta kakhulu yini nemovie, ngi-understanda ngale ndlela ukuthi kuze kuyiphumele iy'nyembezi. That is why imovie bidabukisa, I rather like watch it alone because I know ukuthi abantu bazongihleka. There was a time whereby ngibukela imovie noma athi uma, "Hawu, usuyakhala njalo wena nje, unjani bunje?" Ngoba phela imovie leto le ayenze ngempela. So there are those kind of things ukuthi ngempela zenzeka kuwena without realizing ukuthi, hayibo, ngaze ngabuzwa lobo buhlungu. Uthola ukuthi ubukela umovie, uthola ukuthi umakoti ushadile emndenini, yabo. Uthola ukuthi umakoti ushadile emndenini, bayamhlukumeza. Lapho angikaze ngishade, kodwa sengizokhala ngoba bayamhlukumeza, yabo. It shows ukuthi nawe unama feelings, you care about omunye umuntu. Yeah, so khona ama movie ke aphumile, khona ama-movie aphumile, aphuma ngomhla 4 July. If ufuna ukubukela lawo ma-movie, ngizokunemishela wona ukuthi namanye asazophuma, yabo, ukuthi ngiphethele izinto ezimnandi ngempela. So khona le movie le ebiphume like last month, i-Underground Railway, bi actor ugirl uThuso Mpedi, yeah. And nakhona leyo bengibukela interview yakhe no Oprah, yabo. So interview yakhe no-Oprah, into enkulu mfethu uku-interview u-Oprah, yabona, I can imagine, yabo. So beka-interview u-Oprah. There was a time, into engiyifundile about her ukuthi enena sibona ngazuthi ku-easy uku-acta because siyabukela, yabo, uku-acta ukuba i-slave, yabo, and then you have to do izinto ey'ningi when it comes to acting, yabo. So she said that before a-acte leyo part leyo, kwakumele ukuthi afunde izinto related to i-character azoyidlala. Bekafunda kumele even akwazi ukuba emotional, yabo, akwazi ukuyifaka kwiy'cathulo ze-character le ayi-actile, yabo, and futhi nokuprojecta i-voice. Kwakumele azi ukuthi ukhuluma kanjani and kwakumele azi ukuthi enena ulontujana urelate kanjani kule movie le, because there was a time ethi iphathi ka ba uCora loya ugela ade emdlala, so whereby waphuphuma uma wakhe usewashona, yabo. Waphuphuma wakhe eza kuyena, asengikhohlwe ukuthi wamtshela ukuthi not it's okay or what, but then waphuphuma wakhe and the very same thing ayi-actayo emovini. And futhi le movie lena, it's so emotional because babelontujana babehlukunyezwa, babeboshiwe, yabo, izinto ey'kanjalo. And ukuba kuleyo character le takes a lot of energy and nakhona kwaba khona imiphumela eyenzayo empilweni yakhe, yabo, and not empilweni yakhe, in her body, emotionally, spiritually and mentally, because after eqeda uku-acta ilontujana leyo movie leyo, kwakumele ukuthi acele ilontujana i-professional help ukuze abe right spiritually and mentally. So I just ngishayela izandla labantu laba aba-actayo because ngibonile ukuthi it is not easy uku-acta amanye ama-characters, yabo. Futhi nakhona uma u-acta kuba khona ezinye izinto abanye bayithatha like seriously, especially when we are watching ilotshojana, i-generation le yakudala, hhayi le yamanje, whereby ulotshojana unoluntu ehlukumeza uma wakhe, you know ukuthi abantu bamshaya kanjani, 'cause abanye abantu bevele bey'tshela ukuthi it's real life and then mase beshaya ama-actors, but basuke be-acta, suke kungayenzeki ngempela, ukuthi thina iy'nhliziyo zethu sesiy'fake kakhulu khona, yabo. So as ngishilo ukuthi khona ama-movies aphumile, amanye aphuma ngomhla ka-4 April, amanye aphuma ngomhla ka-12, no, ngomhla ka-12 April, no, but then ama-movie amaningi aphumile for uJuly. So ngithe asengithathe leli thuba nginibhekele ama-movie aphumile ukuze nawe ungasaleli emuva, yabo. Ave kubuhlungu ukuba ulo muntu lo osalele emuva, bekukhulunywa ngale movie ethile ephumayo, wena uyazi, yabona nje ne-Fast and the Furious 9 iphumile kodwa khona abangayazi. Angisho ukuthi like ku-wrong ungayazi i-movie, but then yabo, nami I was those kind of people ukuthi and then thola ukuthi kuphuma i-movie ethize, angiyazi, and then bazokuhleka nabangani, bazongihleka bathi, "Hayi ngeke noxole yeke lento yakho ongabukeli." Lapho uthola ukuthi ngiyayibukela i-TV kodwa nje ukuthi ngiba informed about ama-movie, no. But-ke nawo sengi-right, ngiyawabukela nje ama-movie, angiyincishi. Ungayincishi nawe, bekukhuluma ngento ethize, wazi ukuthi ukhuluma ngani. Asisho ukuthi like-ke kumele uspende isikhathi sakho esiningi nemali yakho yonke uyobukela i-movie. So mina I really enjoy ukubukela i-movie e-cinema. Angazi abanye abantu, but I really enjoy, ngathi ngingahlezi ngihlale khona because ngike ngisho nje ukuthi okay, yabona nje umuzi wami ngifuna ube, ngeke ngisho kakhulu, but then kuba kanjalo-ke. So nje just ungayincishi next time. Nakhona mina I really enjoy ukubukela i-movie ngidla, angazi ukuthi indaba, angazi, ngiyakuthanda, yabo. Bengi-ready bekuthiwa sibukele i-movie, I buy u-popcorn even noma sendlini, because endlini lapha ekhaya ngihlezi ngifica bebukele i-movie. So nje ngathi ungahlafuna, yabo, uhlafune nje u-enjoy, uthathe u-popcorn, baphinde bewenze omunye, udle nje u-enjoye, yabo, i-movie. Ave kumnandi ukuhlafuna. Angazi abanye bayaphazamiseka yini bebemukela i-movie. Uyaphazamiseka ubukela i-movie engekho uhlafuna? Akaphazamiseke, uyangihleka. So mina I really enjoy ukubukela i-movie ngihlafuna. Nakhona to pay attention, there's this thing ke yabantu ababukela i-movie, uthola ukuthi omunye bebukela i-movie uya mina angikwazi ukubukela i-movie isikhathi eside, especially ama Nigerian, because adlala u2 hours, so ngiyalala. Ungane yasekhaya uyawathanda, so uyawuhlala u2 hours elotunjaneni ebukele nje ama Nigerian awuhlale. Mina ngizobukela mhlawumbe u1 hour, lelinye hour ngizolala, and then mase ngibuya, and then ngizobuya sengizokha, angazi ukuthi ngicoverisha kanjani, kodwa mase ngibuya ngihlezi ngiunderstand. Angazi futhi ukuthi lento le iyenzeka kanjani, ukuthi mase ngibuya uthola ukuthi ngilele, but then ngiya understand into edlalayo, yabo. So kuba kanjalo nje ukuthi enena sometimes abanye, mina vele ngicofoza ifoni sometimes because angikwazi ukubukela into eyodwa isikhathi eside, like ngilokhu ngigqolozela i-TV. I just need a break because sengayibona i-reason why besibukela mhlambe i-movie kwilontunjane kwama e-TV, ukuthi like siya ebreakini, yabo, siya ey'tolo, because it used to irritate me ukuthi bengibukela i-movie and then masiya i-advert, uthola ukuthi isimnandi masiya i-advert. But then sengiya-understanda manje because ngempela ngempela I really need i-break, bengibukela something, because ngeke ngibukele u-2 hours into eyodwa ngilokhu ngiyibukile, amehlo ayakhathala, I need to rest kancane, yabo. But abanye abayifuni-ke leyo nto. But then it's very important ukuthi bubukela into, just thatha i-break kancane, uphumuze ingqondo, ungabukeli nale nto leyo. Uthola ukuthi ubukela i-movie, uthola ukuthi uzobukela awu-5 ngosuku. That is not okay. It's like awusiwona umuntu ophila kulo mhlaba, fanele ubuye phela, ngoba i-movie and futhi yazi ngempela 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 lento yokubukela mhlampe ama-romantic movie, uthola ukuthi enena ubukela i-movie, especially lawa a-romantic, uthola ukuthi usufuna lo thando leyo sasemamovini, especially amantombazane ayakhohlwa ukuthi le i-movie le, life is life, this is a movie, yabo. And then mase siba nalento leyo ukuthi silontunje sithi ayingeke usibani bani. Mina bengicabanga ensukwini ngithi, "Hey, mhla ngashada, hawe ma, I can," ngithi nje mina ngempela ikhona ngempela i-true love. Mengishadile mhlawumbe izoba khona i-true love nami. Bengibona mhlawumbe, because emandiyeni ubona umuntu omthandayo bethi kuvele kuphephezele iy'nywele zithi pha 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 pha. So kuba kanjalo, yabo. So ngiye ngicabanga ukuthi hayibo, kuzokwenza kanjani ukuthi kuthi pha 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 ngempela, because bathi ikhona i-true love. Abanye bathi khona i-true love, abanye bathi ayikho i-true love. Some they believe in, bathi i-true love eyasemamovini. But by the way, bekhona abantu abashade for isikhathi eside. It's for sure ukuthi ikhona i-true love, but then ngeke sidige in to alontunjani amalonto i-love yabo. Nakhona khona ama-challenges in life. Into engifuna ukuyisho ukuthi don't compare your life, your marriage. Thola ukuthi ngijwayele ukubukela elontunjani ama-romantic movie, ucompare, i-comparishe i-marriage yakho nale eyenzakala emovini. That means that wena you are childish. But then I so encourage you ukuthi bukelani ama-movie alontunjani anifundisayo nokuthi anitshelayo ukuthi isiphi isikhathi esiphila kusona manje, in 5 years kuzobonakalani. And ngoba ikhona, kuthiwa yini lento le, ilontujana le eyama-robots, yaqala emovini ukuthi okay, ama-robots akwazi ukulontujana, uyakwazi ukwenza i-robot, lowo muntu lizokusiza libe i-maid yakho. Mina I so wish ukuthi lizozongiklinela, elingwashele, yabo, because ayi buye kubande bo, nami ngihlale ngibe umadam, yabo. So kuba kanjalo-ke. Sengiqedile ilotshana into ade ngikhuluma ngayo based ama-movie nama-actors, izinto ey'kanjalo. And into engifuna ukuyisho ukuthi make sure ukuthi whatever that you do, you do it for yourself. Awuyenzeli omunye umuntu, awuyenzi ngoba mhlawumbe ubone usibani bani izinto, especially izinto esiyibukelayo even naku-social media. Ezinye izinto akusizona ezangempela. Ungambona ugele egqoka kahle, uthole ukuthi nakhona akukhona okwangempela. It's just there to. Khona lapho alontunjana athola khona, uthola ukuthi nakhona futhi akajabulanga just because and then uyayithanda le nice life le. So just make sure ukuthi into oyenzayo uzenzela wena and futhi uyayikhulisa nalabantu esibabukelayo. Just learn from them, especially izinto ezi-right empilweni, ukuthi bengifuna ukwenza nje, fanele ngenzise okwalo, but then ungabi phela njengaye, yabo. Ufunde ezintweni azenzayo. If ulontunjano ubufuna ukuba i-actor, just learn izinto abazenzayo and put more effort to yourself, uyisebenze wena, because millions of people bayafuna umsebenzi but abayitholi. Into i-solution ukuthi yini oyithanda ukuzenzela wena? Are you talented, yabo? This is a question for you, ukuthi une-talent ena, uyakwazi ukudansa, uyakwazi ukuthunga, izinto ey'kanjalo, izinto esiy'funda esikoleni, especially abantu abaphekayo. Just use that for wena. Bukwazi ukuthunga, thungela abantu, uy'qalela into yakho, yabo, izinto ey'kanjalo. Sengiqedile nala bantu abasibukelayo lapha ku-Facebook. Ngizoqhubeka na because ngishilo ukuthi ngizonitshela ukuthi imaphi ama-movie alonjani aphumile for uJuni. Ngizoyisho leyo la ku-car radio, yabo. So if ufuna ukuqhubeka nathi, khona laphayana ilink ifakiwe, just nje clicka leyo link and then uzoqhubeka nami laphayana ke. Ngizodlala ulotshujana Queen of the Palace ethi Emmanuel Jehovah Shammah. You are so real. Bye, Facebookers. Emmanuel, Jehovah Shammah, you are so real. Emmanuel, Jehovah Shammah, you are so real to me. Oh, Emmanuel, Jehovah Shammah, you are so real. Oh, Emmanuel, Jehovah Shammah, you are so real. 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 Emmanuel, you are so real to me. You are so real. You are so real. You are so real. Jehovah Shammah, you are so real. Supernatural is natural for me. Yeah. Supernatural is natural for me. Supernatural. Supernatural, natural for me. Supernatural. Supernatural is natural for me. Supernatural. Supernatural is natural for me. Oh, supernatural, supernatural. Supernatural is natural for me. Hallelujah. We shout hallelujah. Hallelujah to King of Kings. We give him glory. We give him praise. Hallelujah. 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 You are so real. Oh. My God, you are so real. Oh. You are so real. You are so real to me. You are so real. You are so real to me. You are so real. You are so real, so real to me. You are so Yeah, you are so real. Even though I cannot see you, but yet, hallelujah. You real. You are so real to me. You are so real. Yeah. Oh Lord, so real. You are so real to me. You are